Yummy, yummy. Namhlanje sidla pizza. Kaze ngajabula. Mana mina unginike iplate eliwrong. Ngiba kanjani? Wena udla ipizza, ngazi la ngathi kungena into ewrong. Phela sidla into umuntu ayithandayo. Hayi, nawe ngithole ugwaye ephakethe esikhwameni sesikole. Dlana kugwaya, ngithi kusho ukuthi wena ungumbhemi wegwayi. Yidla-ke, ngithengela wena-ke mntanami, uzodla usuthe namhlanje. Ngithole iluze eyodwa mina, sengikuthengele yonke. Uma bengingawona wami mina lo yagwayi, bengiphathela umngani wakhe. Bengingawona wami lo yagwayi, bengiphathela umngani wami ngoba kubo ku-strict, uyasaba ukuya nawo kuba kuwona wami, angibhemi mina. Wenze kahle-ke mntanami, angithi ukuba ku-strict, kini akukho strict. Ngoba kukho strict kini, idla nanku ukugwayi. Ngeke ngikuthathise mntanami, ngeke ngikwenze lutho. Dlala ugwayi. Ngeke ngize ngikwazi ma mina ukudla ugwayi. Unjena. Kodwa ma. Dlala ugwayi nje. Ngifuna ukukuxoxa la. Uyazi indlela ongacabangi ngayo, ngeke uze ubone ngisho izulu indlela owenza ngayo. Yazi ngisho lezinja wena zokukhonkothuza laphana ngoba usile. Wenza umuzi wami nje i-Jelen House. Uletha ugwayi la. Kusasa kungenzeka ukuthi uzoletha umuntu umlalise lapha lentweni efile. Ayenza ukho street kwami. Ngiyaxolisa ma, ngeke ngiphinde. Idla-ke. Idla phela. Thatha kungangaki uxolisa mntanami, kungangaki. Yazi ukuthi ngidelelisa ngono imitheko betheko. Kodwa ipizza yakhe iyahalisa. Futhi mnandi.